Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Wakwandise ukumphatha inkonzo. Amen. Sizovula ngesihlabelelo 103 inkosi isikhama kwebandla. Amen. Sivumele wena Nkosi ake sivumele Sishumayele izwi lakho
sithumele sibuthele siqalise ngalowo moya wakho sibuthele Asibonge. Amen. Amen. Ngaphambi kokuba siqale le nkonzo, ngifisa ukuba ngichaze ngalento engikhuluma ekutheni ukuthi umnewethu umfundisi washonelwa ngabantwana abalishumi beshona ngokulandelana. Ngendlela lento eyenzeka ngayo sadideka amakhanda. Umnewethu kwaba sengathi usiyahlanya ekhaya. Ngengane yokugcina ngabona umama egqezuka phezulu ekhaya, kangakaze ngibone umama ekhaya. Ngase ngizitshelile ukuthi ngeke ngigane ngoba ngibona indlela umnewethu owayethwele ngayo. Kodwa ngelinye ilanga kwakusekuseni nje kwafika ingane yethu, mhlawumbe yeneminyaka ewu-5 noma ewu-6 angazi. Ithi-ke ingane kwakusenzeleni, ithi kade kunobaba ilanga la ebusuku. Ufike ubaba ilanga ehamba nogogo ompofu. Sase sibona ukuthi ugogo wethu nina kababa. Uthi ubaba ufike waya emathuneni. Ubaba ilanga wafika wawavala onke. Wayesebuya ethi angitshele abazali bami ukuthi usewavalile onke amathuna la ekhaya. Akusophinde kube khona ingane eshona la ekhaya.
wayesethi ubatshele ukuthi njalo ngonyaka behlangane benikele nabantwana babo bebonge uNkulunkulu ukuthi namhlanje ithuna lokudla livaliwe la ekhaya. Kusukela ngaleso sikhathi kwama ukufa kwey'ngane zethu. Nami ngaze ngaganwa, angaze ngibe nengane eshonayo. Nomfowethu omncane waganwa, akazange waba nengane eshonayo. Bakhula abantwana nabo baze badana. Iy'ngane zabo ayizange zaze zashona kuze kube namhlanje. Uma ngicabanga nje ingane eyashona zimbili baba huye uSenzeleni esemdala seganiwe. Nomunye futhi wayelanywa olamayeni uSenzeleni esemdala naye seganiwe. Kodwa ingane kithi ayizange yabuye yabakhona eshonayo kuze kube namhlanje. Ngithi lento angiyikhulumi ngisaphila ngoba isibusiso esikhulu kunazo zonke esingazicabanga ukuthi uNkulunkulu aniphe isibusiso sokuphila nabantwana bethu. Lokhu abantwana bethu ngoba sekuyimi ngede engisele emhlabeni esengikhulile, ngicela ukuba bekwazi ngoba nangu nomfundisi uMpazo khona ebakhumbuze bonke abantwana bakithi. Lesi sibusiso bengasiyeki noma benikela bebonge kushembe ubaba ilanga ukuthi walivala ithuna kubantwana bethu. Amen. Emva kwalokho umnewethu wazala iy'ngane eziyishumi njengoba yifile. Uze wahamba emhlabeni eseney'ngane eziyishumi, umfundisi uMpanza ungomunye wazo. Angazi noma wayesezelwe noma wayengakazali, kodwa ngicabanga ukuthi wayesezelwe ngenkathi kwenzeka lento. Ngisho ukuthi-ke ngaphambi kokuba ngiqhubeke nentshumayelo yami, ngifuna ukuthi le nto ihlale kubantwana bami nabantwana babafowethu babe nesibusiso sokuphila. Leso sibusiso bengasisusi. Bekwazi ukuthi leso sibusiso basiphiwa ubaba ilanga. Isihloko sale nkonzo sithi ngabe ibandla lamaNazaretha lisengaphansi kwaJehova yini? Ngabe ibandla lamaNazaretha lisengaphansi kwaJehova yini? Umprofethi Isaya Shembe, ukuthula kube kuye, wazalwa wakhula ngaphansi kwabazali bengakholwe ndawo. Wakhulela eplazini eNtabazwe eHarrismith. Uyise wamqamba wathi ngumdli wamafa. Kodwa uyise mkhulu Nhliziyo wathi uShembe. Leli gama livele kuye lesibonakaliso. uShembe wayengafundile, engazi lutho ngobuKristu, futhi engakaze alibone iBhayibheli. Kodwa ngelinye ilanga, cishe eneminyaka engu-12, eluse amankonyane entabeni, washaya umbane phambi kwakhe, libalele. Wabe esezwa izwi lithi kuye, guqa, ngoba uphambi kwenkosi yakho. Leli lizwi lamfundisa ukuthandaza. Okuthe sekwazi ukuthandaza, laselimthuma ukuba aye emizini yamaweseli eyofuna iBhayibheli. Wafike wawabikela amaweseli ukuthi uthunywe uNkulunkulu ukuba bamnike iBhayibheli. Bamnika iBhayibheli, base bethi akalifunde. Walifunda leli Bhayibheli, kodwa engakaze aye esikoleni.
ebona lesi simanga somfana amaweseli, amthatha aya naye enkonzweni, bafike bamethula umfundisi womlungu. Ngelinye isonto umfundisi wathi inkonzo ayiphathwe nguye uShembe. uShembe wasukuma ngesihlabelelo esithi wahazulwa ngenxa yami. Khona lapho abantu abaningi bavuka ngamadimoni, bakhala, baphuma babaleka enkonzweni. Amalunga amaweseli abe esengenwa luthando olukhulu lukaShembe. Umfundisi wabona ukuthi lo moya walomfana uzohlakaza ibandla lakhe. Wabe sembiza esethi kuye, ngoba ngiyabona ukuthi wehlelwe ngumoya ongcwele, ungabuseza lapha enkonzweni, kodwa hamba uyoshumayela izwi lenkosi kumaqaqa ezintabeni, ngoba laba sebevele bakholile. Ephuma eweseli uShembe akabanga esakholwa. Wabuyela empilweni yakhe yasemabhincini. Kodwa noma kunjalo, uShembe akabuyanga wehlukana neBhayibheli, futhi akabange esakuyeka ukuthandaza. Wakhula waganwa ngamakhosikazi amathathu. Kwathi esanda kucacelwa inkosikazi yesine, wabuya futhi uNkulunkulu kuye. Wathi akehlukane nawo wonke amakhosikazi wakhe, nawo wonke umndeni wakhe, amlandele. Esengumprofethi, uShembe wabuya wahlangana nezinsizwa zamaweseli, washumayela nazo kuyo yonke intabaza. Izwi lathi akabhajadiswe emanzini, kodwa watholakala ukuthi ibandla lamaweseli alibhabhadiswe emanzini. Wayesefuna ibandla elibhabhadiswe emanzini, wathola iBaptist Church. Kulo wabhajadiswa ngumfundisi uLeshega ngo-1906 khona eNtabazo. Sengumprofethi owaziwayo, izwi lenkosi laselithi akaye eMpumalanga. Nempela wayishiya iNtabazo waya eNatali. Wafika eThekwini mhla ka-10 kuMarch ngo-1910. Wafika washumayela nalapha eNatali. Abalandeli bakhe wababiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ekusunguleni ibandla lamaNazaretha, uShembe wabhala incwadi noma iTestamenti lamaNazaretha elibizwa ngokuthi izihlabelelo zamaNazaretha. Leli Testamente lamaNazaretha lehlukaniswe izigaba ezine: umthandazo wokuvuka, umthandazo wokulala, umthandazo weSabatha, nezihlabelelo ezingu-242 ezazibhalwe nguye uShembe, nezimbalwa ezabhalwa inkosi uLanga. Kule ncwadi igama likaJehova liphindwaphindwe ka-158. Kumthandazo wokuvuka igama likaJehova livela ka-18. Kumthandazo wokulala livela ka-21. Kumthandazo weSabatha livela ka-32. Bese esihlabelelweni ezingu-242 livele ka-87. uShembe leli bandla lamaNazaretha walakhela phezu kwesisekelo sokukhonza uJehova ngokuvuselela umthetho wakhe owawuletha kithi
ngoMose. Lesi sisekelo senkolo yobuNazaretha uShembe wasibhala phansi kuverse 3 umthandazo weSabatha lapho ethi, mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwane, ligcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo Nkosi. Amen. Uverse 21 womthandazo weSabatha uShembe uthi, khumbula ukuthi namuhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Lesi isifungo sobuNazaretha, njengoba neBhayibheli lichaza ukuthi umNazaretha ngumuntu impilo yakhe yonke oyinikele kuJehova. uShembe ukubhale phansi kuyo yonke imithandazo ukuthi leli ibandla lamaNazaretha liyibandla likaJehova umenzi wezulu nomhlaba. Ubufakazi bokuthi isisekelo saleli bandla kuJehova kuphela. Kuhlabelelo 119 uShembe uthi, thina siyamthanda lo onokusindisa, isihlangu sethu nguJehova onokusindisa. Sophelela sonke kuJehova onokusindisa. Wena uyamdinga lo onokusindisa, uphela kwakhe uJehova onokusindisa. Alikho nelinye igama esingasinda ngalo. Amen. Kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Amen. Amen. Kusukela eqala ukushumayela aze adlule emhlabeni, ivangeli lomprofeti kwakungudumisa uJehova. Ethi konke ukukholwa kwethu kusekelwe ukugcina imithetho kaJehova eyayifundiswa nguMose. Njengoba lesihlabelelo esikade sihlabelelo sifakaza, uShembe wayezibiza ngenceku, ngesithunywa noma isichaka sikaJehova. Lokhu kuvela kahle kuhlabelelo 134 lapho uShembe ethi, inkosi kubusise wenceku yenkosi, uhambise izwi layo wenceku yenkosi. Zonke lezi zizwe zilindele eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise wenceku yenkosi, ikwandisele imihla phansi kwezulu. Zonke izizwe eziphansi kwezulu zilindele izwi layo, izwi lakho nceku yenkosi. Amen. Amen. Njengoba sesichazile, uShembe wakubhala esihlabelelweni zamaNazaretha ukuthi ibandla lamaNazaretha ngelikamenzi wezulu nomhlaba okunguJehova. Ubaba mkhulu esehambile emhlabeni, ibandla laholwa inkosi ilanga, nayo yalandela ezinyathelweni zomprofeti, yathi leli bandla likholelwa kuNkulunkulu oyedwa okunguJehova. Ngezansi sicaphune izimfundiso zenkosi ilanga ezingubufakazi bokuthi okwenziwa ngamaNazaretha akwaShembe kungukuhlubuka uJehova nenceku yakhe ubaba mkhulu. Inkosi ilanga isizohamba emhlabeni yakhuluma lamazwi, nikuphike
angakushongo ushembe phakathi kwenu. Nikwenqabe engikwenqabile. Bayothi gayani utshwala, lumbane amalumbo, banibuyisele kokuchithiwe. Bathi yiyo indlela yokhokho benu, ningayilahli. Mina munye umthetho engizonishiya nawo nengininika wona, yilowo uBaba owanifundisa wona. Amen. Amen. Kodwa le mfundiso kaBabamkhulu neyenkosi ilanga ngokukhonza uJehova aseyilahlile amaNazaretha akwaShembe. Asethi uNkulunkulu wawo nguShembe. Kodwa bengaqondisile noma becashile, becashe ngoBabamkhulu. Kodwa bona okuseqinisweni mabethi uNkulunkulu wabo uShembe, basho laba abaholi babo. Ngoba uNazaretha asiphuzi utshwala, asihlanganisi nezangoma, asiwahlabeli amadlozi, asiwagcina amasiko aphambana nomthetho kaNkulunkulu. Njengoba lisho ilanga, izimfundiso zomprofeti ngokugcina umthetho kaJehova ziphambene nokuzihlanganisa namadlozi nezangoma. Uthi-ke uBaba ilanga, mina munye umthetho engizolishiya nawo nengininika wona, yilowo uBaba owanifundisa wona. Niyakuzwa lokho? Amen. uBaba ilanga uthi umthetho ozosibusa umthetho esawunikwa uBabamkhulu. Noma imuphi umholi kuleli banda ophikisana nezimfundiso zomprofeti ngokugcina umthetho kaJehova ulihlubuka enkolweni yobuNazaretha. Ekhasini 57 lencwadi ka-Advocate Mnyandu ethi izintshumayelo zenkosi ilanga, uBaba ilanga uthi ngeSabatha eledlule bengikhuluma khona lokho nje kuphela, ukuthi ningakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu lo kaShembe engesiye uNkulunkulu wenu, ngeke anisiza ngalutho. Ngiyaphinda futhi, ningakhohlwa ukuthi uma uNkulunkulu lo kaShembe engesiye uNkulunkulu wenu, ngeke anisiza ngalutho. Njengoba uBaba ilanga esho, imfundiso yobuNazaretha ithi nguNkulunkulu kaShembe, hayi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ekhasini 81 uBaba ilanga uthi ubuNazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu, wazenzela yena. Sisho njalo isihlabelelo senu sithi idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Into yakhe le, akusiyo into yabantu, akusiyo futhi into kaShembe, futhi akusiyo into yamadodana anu noma abafowethu. Nabafundisi basekuphakameni akusiyo into yabo, ngekaNkulunkulu. Amen. Kusho uShembe. Labo Shembe abakhona
Bamphikisa kanjani baba ilanga? Leli bandla selingela kwaShembe kanjani? uShembe usenguNkulunkulu kanjani? La madodana sethi uma ngithunywa uNkulunkulu ukuba ngiqhube umsebenzi wakhe, bathi akukho uNkulunkulu ongathatha into yabo ayinike omunye umuntu. Basho yini? Akusilona ibandla likaJehova. Usho baba. Ekhasini 82 ubaba ilanga uthi, kodwa nina amaNazaretha eyenu inkosi ayibona, kuNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni. Nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lo muzi wasePhalameni akusiwo omuntu. Leli bandla ngilithanda ngoba noma yini elikhulumayo liyakhowutha. Inkosi ilanga yashiya ikugcizelele ukuthi ibandla lamaNazaretha alinayo inkosi ebonwayo. Inkosi yalo nguNkulunkulu kuphela. Wathi noma yena engasekho emhlabeni, sikugcizelele ukuthi inkosi yaleli bandla ayibonwa nguNkulunkulu kuphela. Njengoba simi ngaleyo nto nje, simi ngento eyashiwo uyena uShembe. Kodwa labo Shembe abalandwe emgwaqeni beshaya amadayisi bathi ibona uNkulunkulu. Lokhu kuyacaca ukuthi kukhulunywa ngumuntu ongazi lutho ngokukholwa, kodwa owenza leli bandla inhlekisa. Washo uShembe ukuthi inkosi yamaNazaretha ayibona nguNkulunkulu kuphela. Wathi sikugcizelele lokho noma yena engasekho emhlabeni, njengoba sikugcizelele. Washo uShembe ukuthi sikugcizelele. Uma inkosi ilanga iqhubeka ithi, uShembe lo owaphemba lobu buNazaretha wayengesiye umuntu, wayevele ezulwini, kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, ayishiye, acabange ukuthi izosala ilunga. Bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami abaye bethi bangabaholi, kodwa bengenawo umoya kaShembe. Bese beyiphambukisa lento, sebeyiphendula ngobuthakathaka babo. Manje. Amen. Njengoba ubaba ilanga esho, ubuholi baleli bandla akuhambi ngokwesibongo, kodwa kubukwa ukuthi unawo yini umoya kaShembe. Akusho mina, kusho yena uShembe ukuthi laba baholi babethi bangabaholi, kodwa bengenawo umoya kaShembe. Ekhasini 126 lencwadi ka-Advocate Nyande, ilanga lithi, yingakho ngihlale ngithi funani abafundisi abanomoya kaShembe, noma bebancane ngeminyaka nibafundise, namakhosikazi nawo angaba ngabafundisi, kodwa nifune abefundisi abanomoya kaShembe, yize benezono, ngeke kodwa bayifake ingulube lapha ekhaya, lapha ePhalameni.
ngeke futhi bayifake inja notshwala lapha ekuphakameni. Amen. Amen. Njengamanje ibandla liphethwe abaholi bakwaShembe, kodwa abanawo umoya kaShembe. Ubabona ngoba befuya izangoma, bephuza utshwala emzini kaNkulunkulu. Ekhasini 85 ubaba Ilanga uthi, bengichaza ukuthi anisilona ibandla lomuntu, anisilona ibandla lami, anisilona ibandla labafundisi. Aninamfundisi nina obonwayo, umfundisi wenu usezulwini. Mina angisiyena umfundisi wenu, munye umfundisi wenu, uShembe kuphela. Ngithi-ke ningakuphambukisi ukuhamba kwakhe noma nenzani nibofunda ezincwadini ukuthi uShembe wathini. Amen. Ngikhulumi lapha into esuka la ekhanda lami. Ngikhulume into ekhulunywa ubaba mkhulu. Ngikhulume into ekhulunywa ubaba Ilanga ngoba wangithuma. Kodwa labo Shembe sebekuphambukisile ukuhamba kwababa mkhulu. Bathi abasibo ababona abasibona abafundisi. Kodwa baba Ilanga uthi umfundisi waleli bandla uShembe. Bona bakhulu bathi hayi abasithina sibona abafundisi. Hayi thina singonkulunkulu. Hayi thina singamakhosi. Bathi abasibo abafundisi bangamakhosi, abanye bathi bangonkulunkulu. Laba abaholi abazi lutho ngokukholwa, abakwaziyo ukuzigukumeza. Sekuyibo onkulunkulu bamaNazaretha. Siyavela. Mhla ka-4 January 2010 kwafika ingelosi yabe isithi, ngithunywa nguShembe ubaba Ilanga kuwe, uthi phuma ebuhleni bese umakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Uthathele eBhayibhelini nasezihlabelelweni zamaNazaretha. Lento yasho inglosini yathi kusho ubaba Ilanga. Angiwaqambi mina manga, angiwaqambi nje manga, lento ayisukini. Kwafika ingelosi yakho mangena nangu umsebenzi. Ekuseni ngo sengifake isudu ngiya emsebenzini. Njengoba inkosi Ilanga yahamba emhlabeni ingumholi weNazareth Baptist Church, manje yini eyenza ukuthi ithi angilishiye leli bandla lakhe bese ngiyakhela ibandla elizokhonza uJehova? Why? Ukuthi ubaba Ilanga washiya engumholi wahamba emhlabeni engumholi weNazareth Baptist Church bese ethi angilishiye leli bandla ngiyomakhela, uthi uyongakhela ibandla elikhonza uJehova. Usho ubaba Ilanga kungenxa yokuthi iNazareth Baptist Church kulesi sikhathi samanje akuselona ibandla elikhonza uJehova. As a matter of fact, ibandla lamaNazaretha kwaShembe akuselona ibandla elikhonza uJehova.
nabo noma bengangithuka noma bengakuphika lokho, but it is a fact. Nomhlaba uyakwazi lokho ukuthi uNkulunkulu wamaNazaretha kwaShembe manje uShembe hayi uJehova. Okuseqinisweni onke amabandla kwaShembe asezichithile izimfundiso zomprofeti nabaholi abamlandelayo. Akusho ngeqholo ukuthi wona uNkulunkulu wawo nguShembe, noma benza sengathi basho ubabamkhulu, kodwa okuseqinisweni basho laba baholi babo okuyibo abathe bangonkulunkulu. UNkulunkulu azesho ukuthi uNkulunkulu, kodwa laba baholi babo bashiye ukuthi bangonkulunkulu. Yini umehluko phakathi kweNazareth Baptist Church okulibandla lakwaShembe neNazareth Church of God okulibandla elikhonza uJehova yedwa? INazareth Baptist Church libandla elihlobene noShembe ubabamkhulu ngokozalo, kodwa eliphambene nesisekelo senkolo yobuNazaretha njengoba yalethwa kithi nguyena ubabamkhulu. Kanti iNazareth Church of God libandla elingahlobene nomprofeti ngokuzala, ngozalo noma ngokuzalwa, kepha eliqhuba inkolo yobuNazaretha ngokwesisekelo senkolo eyalethwa kithi ngumprofeti u-Isaiah Shembe. Amen. Niyawuzwa umehluko? Amen. Thina asibona abakaShembe ngokolibo noma ngokuzalwa, kodwa sihamba ngomthetho kaNkulunkulu esawufundiswa uShembe. Amen. Bonke labo olokhuzo osizwa abasibhedelayo, they can say whatever they say. Asinendaba nabo, they are just foolish. Asididekile thina la emakhaya, asihlanye. Ubufakazi balokhu kusehlabeleni nasemthandazweni yebandla lakhe. Kuvestiwe umthandazo weSabatha, uShembe wakwenza kwaba isisekelo saleli bandla ukuthi sokholwa ngokugcina imithetho kaJehova owayilethwa kithi ngoMose. Sezotshelwa ngosizo ukuthi kufanele sikholwe kanjani. What nonsense is that? Abahambe bodriver amabhasi. Kodwa amabandla kwaShembe aphumela obala ngokuzichitha izimfundiso zomprofeti ngokugcina umthetho kaJehova. Kuyimfundiso yaleli bandla ukugcina kuphela amasiko angaphambani nomthetho kaJehova. Asiphuzi utshwala, asihlanganisi nezangoma thina nokunye okuphambene nomthetho kaNkulunkulu asikwenzi. Ngisho ngabe kuthiwa lokho kwamukelekile ngokosiko, kodwa kuleli bandla lakwaShembe kuke kwazakala umfundisi uShozi eshumayela ethi, musani ukubulala imizi yoyihlo ngenkolo. Nithi utshwala niyakuvala lapha ekhaya. Oh, wamaNazaretha halalisa. Aliseshozi ethi musani ukubulala imizi yoyihlo ngenkolo. Kusho umNazaretha, kusho umfundisi wamaNazaretha. Uthi kumaNazaretha musani ukubulala imizi yoyihlo ngenkolo. Kuba manje imizi yoyihlo isingaphezulu kwenkolo kaJehova. Le nkulumo yomfundisi uShozi ikufezeka kwesiprofeto senkosi ilanga mhla ithi bayothi gana utshwala lumbana amalumbo banibuyisele kokuchithiwe, bathi yiyo indlela yokhokho benu.
ningayilahli. Amen. Amen. Isiprofethi ukufezeka isiprofethi. Nawu umfundisi wakwaShembe etshela amaNazaretha ukuthi amasiko asengaphezulu kwenkolo. Nangoke umfundisi omdala wakuleli bandla esefundisa amaNazaretha noma amakholwa ukuthi angawachitha amasiko oyisemkhulu ngenxa yenkolo. Abakuphuzi utshwala. Kodwa ivangeli lamaNazaretha kaNkulunkulu noma amaNazaretha kaJehova ngoba singamaNazaretha kaJehova. Amen. Ukudumisa uJehova njengokuyala kwenkosi ilanga eyathi asivuse ibandla likaBaba mkhulu sigcine imithetho yakhe. Njengoba inkosi ilanga yathi angiyakhele ibandla likaJehova, uma kukhona into leli bandla eliyenzayo ephambene nezimfundiso zikaMose ngomthetho kaJehova, abasivezele zona. Kulokho engikwenzayo, not even a Christian can challenge me. Not one. Noma ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu lingekho ngaphansi komprofeti ngokolimo, kodwa njengamanje ilona bandla eliqhuba ngokwezimiso zebandla lamaNazaretha elasungulwa ngumqali wendlela. Ngike ngezwa kuthiwa kuzoba ne-debate yokuthi uShembe uyikhathisi. So kuzoba ne-debate. Ngaphambi kokuba abantu baphikisane ngoShembe, okokuqala kumele bazi ukuthi ubani uShembe. Nokuthi njengamanje ibandla lamaNazaretha lihlukene kabili. Kufanele abantu bakwazi lokho. Kukhona amabandla angaphansi kweNazareth Baptist Church. Onke abaholi bawo ongabakaShembe. Bese kuba khona iNazareth Church of God. Umholi walo ongasiyo owakwaShembe lesibona. Umehluko omkhulu phakathi kweNazareth Baptist Church ongamaNazaretha akwaShembe neNazareth Church of God ongamaNazaretha kaJehova ilona. AmaNazaretha akwaShembe, inkolo yobuNazaretha, bayichaza ngokwemizwa nemibono yabo, ngoba abaholi bayo babukeka bengazi lutho ngenkolo ngaphandle kokuthi uShembe uNkulunkulu. Iyona nto okukhulunywa ngayo lapha, kuvezwa lokho nalokho nalokho ukuthi uShembe uNkulunkulu. That is the only lokuza ivangeli lamaNazaretha akwaShembe. Other than that, ayikho enye into ongayenza. uShembe uNkulunkulu, uShembe uNkulunkulu, kuyasinwa, kwenziwa yonke into, kwenziwa yonke amanyala aphambene naleli bandla. uShembe uNkulunkulu, uShembe uNkulunkulu. You are mad. You are mad. AmaNazaretha akwaShembe kufanele ey'bhedlela zenhlalo uma iqhubeka nokuthi uShembe uNkulunkulu, ngoba babheda, batshelwa yini niyabheda. Ngisho ungabuza ukuthi i-content yevangeli labo ithini, nalabo abake bashumayele ngeke bakutshele. Abakwaziyo ukuphindaphinda izintshumayelo zenkosi ilanga ngaphandle kokukhotha yona, bese kuba ukuqhudelana bodwa ngemigidi. Ngisho ungaya la ko-TikTok ufica kugidwa, kwenziwa yonke into, uShembe uNkulunkulu kugidwa. Angazi ukuthi abantu kwenzeka kanjani ukuthi abantu abazegidi kangaka behlangane kanje emakhaya. Inkinga ukuthi iningi labo livele lathathwa esigangeni kwathiwa aliyohola ibandla lamaNazaretha. Emlandweni akukaze kwenzeke ukuthi umuntu okholiwe
ame phambi kwabantu azikhombe yena athi mina nginguNkulunkulu. Lokho kwagcina ngoBelishazari. NoYeshua akaze akusho lokho. Nobabamkhulu yize wayisithunywa sasezulwini akaze ayikhulume into enjalo. Ayikho ingelosi engathi inguNkulunkulu. Uma kungama ingelosi phambi kwakho ithi uNkulunkulu kungabe kuyingelosi yomubi leyo. Ukuthi umholi webandla azikhombe athi uNkulunkulu ukuhlambalaza uNkulunkulu lokho. Futhi kungazi lutho ngokukholwa umuntu othi ungumholi webandla. Ngake ngachaza entshumayelweni yami eyayingoJanuwari 2011 ukuthi ingilosi yathi ekuhambeni kwenkosi uThingo emhlabeni kwavela oshembe abaningi bathi bangabaholi baleli bandla. Yakusho lokhu ingilosi. Ngakusho futhi engakahambi inkosi uThingo ukuthi yakusho lokhu ingilosi. Abanye balaba abaholi bobe bengazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo. Kodwa leli bandla bawuhola ngokwesibongo. Kwasho ingilosi. Njengamanje isiyenzeka leyo nto. Umuntu umuzwa olimini ukuthi akazi lutho ngalento othi umholi wakhe. Ithi-ke ingilosi ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu kwakumele libe khona. Ngoba uma lalingekho ubuNazaretha babuzohamba buhambe bube inhlekisa emhlabeni. Ngoba boholwa ngabantu abavele babekwa nje phambi kwabantu. Kodwa bengazi lutho ngalento okuthiwa abayiholo. Amen. Isisekelo se-NCG uvesiti umthandazo wesabatha nokugcizelela izimfundiso zomqali wendlela nalezo zabaholi abamlandelayo uma zingaphambani nezomprofeti. Leli bandla uShembe walakhela ukuthi livikele ubuNazaretha njengenkolo kamenzi wezulu nomhlaba, hhayi yakwaShembe. Libe i-benchmark yokukholwa kulabo abomele izwi lenkosi njengoba lavuselelwa ngumprofeti kulesi sizwe sakithi. Ngakho-ke kungukuhlubuka ukuthi uma ethi umprofeti umthetho kaNkulunkulu uthi ningawahlabeli amadlozi bese kuvela umholi wakwaShembe ephikise ubaba mkhulu nezintshumayela othi ngezenkosi ilanga. Ekhasini 82 lencwadi kaMyande inkosi ilanga ithi akukho muntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endlini kaShembe. Bakuzwa lokho abaholi bakwaShembe ukuthi wathini ubaba ilanga. Uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuyaye kuthiwe ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi wenu uShembe uphela esho ubaba mkhulu. Amen. Aninakuveza umthetho ophambene noShembe baba mkhulu. Ngoba leli bandla akusilo elabantu, akusilo elomuntu, elasezulwini. Amen. Laba abantwana bakwaShembe bake beyifundele inkulumo kababa ilanga. Baqala ukuzwa ngami ukuthi ibandla lamaNazaretha ngelasezulwini. Baqala ukuzwa ngami ukuthi umholi waleli bandla ubaba mkhulu kuphela. Bahlanganisa iy'nkulungwane ney'gidi zabantu bey'hlanganisela into ezobasa esihogweni.
Because they can't just ukuthi bephikise ubaba mkhulu noWilanga and stand. They are going to hell. They like it or not. Manje usavelaphi umholi ophikisa umthetho kaNkulunkulu? Owagcizelelwa umprofeti ngoba ethi kwasho inkosi ilanga. Uthi singahlabela amadlozi kwasho uNkulunkulu. Konakele kakhulu emabandleni awaShem. Kodwa umhlaba uthuka ushembe baba mkhulu ngokwenziwa libandla eselivele lihlubukile. Ngakho ke abantu bangathuki umprofeti ngokwenziwa yilamahlubuka. uShembe waphuma kuNazareth Baptist Church mhla ethuma ingilosi kimi ethi angitshele ayingitshele ukuthi ngimakhele ibandla likaJehova. Kungalolo suku lapha ubaba ilanga nobaba mkhulu waphuma khona kuNazareth Baptist Church. Hayi ukuthi lento ngayiphupha noma yafika ngesibonakaliso. Ingilosi yafika yaguqa phambi kwami. Yakhuluma. Namanje isekhona iyasifundisa ngalezi zinto engizikhulumayo. Kuleli bandla sifundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Labo esebethi uShembe icultist kumele kucace ukuthi abasho yena umqali wendlela, abasho ubaba mkhulu. Ubaba mkhulu nguyena yedwa kusukela kwaqedwa inkolo kaMose emva kwaYeshua owavuselela lenkolo kaMenzuzo nomhlaba. Wakubhala phansi ukuthi kuyinkolo yokuNazaretha ukuthi abantu bokwesaba uJehova ngokugcina umthetho wakhe owuletha kithi ngoMose. Ayikho icultist eyake yafundisa ngokugcina komthetho kaNkulunkulu ngoba yona isebenzela uSathane. Kodwa akukho lutho engaluphika uma kukhulunywa ngabaholi bakwaShembe abakhona njengamanje. Ngoba ngokukhuluma nangokwenza bangamahlubuka. Bamhlubukile nobaba mkhulu. Akakho umholi okhonza uJehova ongaphila nezangoma. Yizo umprofeti wachaza kabanzi ukuthi isangoma simelene nomprofeti kaJehova. Akakho umuntu olikholwa ongafundisa abantu ukuhlabela amadlozi ephikise uJehova kanye nemfundiso yomprofeti. Phansi ngezitha zikaJehova, phansi phansi ngabadukisi benkolo kaJehova, phansi. Inkosi. Amen.